Guys, kwaze kwabuhlungu ukuba umzali. Kwaze kwabuhlungu ukuba umzali. Ukuba ngangazi ngangeke ngize ngizale ingane. Ukuba ngangazi ukuthi ngelelanga ngoba ngibe nenhliziyo ebuhlungu kanjena ngoba ngihlushwa yingane. Ngangeke ngize ngizale kwakona. Hey guys, sazihlupha ingane. Ngize ngifise ngisho ukuhamba ngingazi ukuthi ngiyaphi. Ngifise ngisho ukuhamba ngingaziwa ngishintshe inamba ngishintshe igama lami. Hey guys, ngingaphezu kwamandla. Kungaphezu kwamandla bafethu. Kungaphezu kwamandla. Ingane yenza noma yini eyithandayo ngesikhathi ethanda ngaso. Noma uthi uyakhuluma naye uthi uyayikhuza kufana nokuthi uyadlala. Guys, inhliziyo yami ayibuhlungu ngathi inembobo. Ngathi izoqhuma ibhasti. Nginengane efunda ugrade 10. Yaphuma la ithi yohlangabeza umngane wayo ngoLwesithathu. Namhlanje uLwesihlanu. 16 years akekho. Akaze abuye. Hamba nekhadi lami lasebhenki. Lo ngiyabona kuyatransfer kwenziwani. Angazi ukuthi wenza kanjani ngoba phela ifoni kumina. I-app ke bese ngivele ngiyidelethile. Guys, angikhaleli ikhadi, angikhaleli imali. Ngikhalela ukubuka ingane yami iphonsa impilo yayo ekufeni ethuneni esiweni. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba benginamaphupho. Ngale ngane bengiyibona into enhle ezoba into esile, ezoba no kumina engakwazanga ukuba nakho. Kodwa manje ngiphoxe ngohlobo lesimanga. Ingiphoxa ngaleli ndlela ukuthi ngize ngifise ngisho uthathe intambo ngizilengise. Encane. Imanxa izoba na 16 shuthi na 15. Kodwa indlela eyenza ngayo ngisho ngithi ngiyakhuluma naye ngiphendula noma kanjani ngibhekisele. Ngisho ngathi ayiwashi izitsha uma ingafuni ukuziwasha ayizwashi. Ayinqena ukuyitshela into kuze kube ka10 ingayenzi. Ngize ngisukume ngizenzele mina. Ukupheka ke nje ngipheka unyaka uqala usuyophela. And mase ujikelwe ingane zakho vele ubone sengathi uwedwa emhlabeni akekho umuntu onaye. So guys, ngiyaxolisa ngibone ngikhala namhlanje inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Angazi ngizoxoxa nobani. Angazi ngizoxoxa nobani. So ngibona ukuthi ngcono ngiyishare nani inkinga. Since seniyifamily yami yaka TikTok. Ngikhathazekile guys, indlela inhliziyo yami ibuhlungu ngayo angazi noma Nkosi angiphila noma Nkosi seyimile. Indlela ebuhlungu ngayo inhliziyo yami bakithi. Angikholwa ukuthi yonke lento yenzeka kumina and ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi why uNkulunkulu engiphe ingane ezizongihlupha kangaka. Why mina ngangiphanga ingane ezilungile? Why ngangiphanga ingane ezihloniphayo? Why ngangiphanga ingane ezithanda abazali bazo ngoba lezi ngane kushuthi azingithandi. And indlela ezenza ngayo ngize ngicabanga mhlambe akuzona ezami, mhlambe bangishintshele ezibhedlela, mhlambe khona umistake owenzeka ngathatha ingane zabantu, mhlambe akuzona ezami.
ngiyafisa ngisho ukwenza i-DNA nazo ngibone ukuthi ezami ngempela lezi ngane ezingihlukumeza ngalolu hlobo. Angikaze ngiyibone into enje guys, angikaze ngiyibone into enje, angikaze guys. Yabo manje ngingathi ngiyagula ngisho ekhanda, phethwe ikhanda, ngiyacabanga angiqedi, ngiyakhala. Akukho nje okumnandi nokungijabulisayo. Akukho nje okumnandi nokuhle nokungijabulisayo nokumnandi empilweni yami. Vele ziningi iy'nkinga engibhekene nazo, kuningi. Kodwa manje uma ngabe sengizoshintshelwa nayiy'ngane ezizalwe yimina ey'phuma esiswini sami. Engithi uma ngime phambi kwezibuko ngibona imithungo ewu-2 yonke. And zombili lezi y'ngane azenzi kahle. Guys nginebhadi. Yabona uma kuthiwa khona umuntu onebhadi, imina. Angikaze ngicabanga ukuthi ngiyoke ngihlushwe iy'ngane ngaleli ndlela. Mhlambe kodwa uNkulunkulu naye uyangihlawulisa ngezono nami engangizenza kubazali bami, kodwa angikhumbuli mina ngihlupha abami abazali ngalolu hlobo. Guys, ngicela ningiphe nje izaluleko, mhlambe khona okuzongiphilisa. Ngicela onolwazi ngalezi zinto zama-bootcamp nani nani angiyalele. Mhlambe ngizosizakala. Ngicela nje onolwazi ngalezi zinto zama-bootcamp. Sengikhathele, umndeni wami ngiwubekelile kodwa akekho nendaba noyithatha i-notice lento. Sengikhathele guys, ngikhathele, I'm so tired. Guys, I'm very hurt. Ngikaze ngicabanga ukuthi uNkulunkulu sengangilahla kangaka. Ngicela ningisize. Sengiphelelwa amandla, angisazi ukuthi ngenzeni. Ngizamile, ngazama ukuyifundisa lezi ngane, ngazama ukuzitshela, ngazama ukuyishaya, ngizame konke. Ngihlulekile. Ngumzali oyisahluleki. Ngihlulekile guys, ngizamile. Akukho engingakuzamanga. Akukho engingakuzamanga. Ngizamile nokukhuluma nabantu. Kodwa angisizakali ndawo. Inhliziyo yami ngendlela ebuhlungu ngayo. Angazi noma kuzoza ngisaphila yini. Ngicela ningisize, ngitshela ukuthi yini ekumele ngiyenze. Ngoba mina angisazi. Angisazi guys, angisazi kwangempela. Angisazi kwangempela. Angisazi. Sanibonani guys. Abanye babonile ngiposta ivideo yami izolo ebusuku ngikhala hayi kancane guys, nanamanje bengilele ngoba I was trying to escape the pain. Ngoba ubuhlungu engibuzwayo ibukhulu kakhulu, ngazi ukuthi like inhliziyo yami izoqhuma. Guys, mangangicale eqaleni lengane yaqala ungihlupha ina 10 years. 10 years ngase ngikhuluma indaba yabafana nayo. I just woke up, that is why ngingasulisha amehlo sengithi angin update. Baningi abazali abangifonelile, baningi abazali abangisendela ama message
nosisi wami uGugu ungifonelile ekuseni waze wakhuluma nayo ngoba guys ifikile ekuseni yathumela ingane encane ikhadi. Okay, yabuya yangena-ke nayo endlini. Okay-ke mangabe-ke ilokhuja kanjalo ifika-ke ingene ngiyibuza ukuthi iphumaphi, ithi iphuma ku-Pens Down. Ngithi mina i-Pens Down ka-4 days. Hhayi, ngiyishaye guys, ngishayile izinqayibovu. Makukhona nenamba yami khwanazi angamtshela zongibopha, I just don't care. Singihlukumeze kakhulu leya ngane. Ngiyalile leya ngane, ngikhulumile nayo kambi, ngakhuluma nayo, yabona ukukhuluma nengane amagama ahlabayo. Uthi uzamele ukuthi mhlampe izo-understand i-pain oyizwayo, inga-understand. Ubese uthi hayi ake ngizame ukuba soft, uzame ukuhlala nayo phansi uthi ukhuluma kahle, iphinde kube nhlangazimuka noboya. Guys, ingane othi mawuthi washa izitsha ithi owathenga izitsha akaziwasha. Uzitshela ukuthi iyadlala kanti iqinisile, uzoze uthathe wena ngempela uziwashe ngoba phela uyabona ukuthi kuzoqhilika impethu endlini. Guys, ngikhuluma nani nje, iwindi engilala kulona endlini livalwe ngamaphepha, ama-cardboard. Ngasika i-cardboard le-laptop, ngangikade ngithenge ngayo i-laptop ngavala ngalo ngobani mayifika ebusuku iyagqekeza iwindi. Hhayi yona yodwa nobhuti wayo bobabili bagqekeza iwindi, selazilapha amaglasi wonke aphela. Ngivale nge-cardboard le-laptop njengamanje njengoba ngikhuluma nani ngoba ziyagqekeza. Ayikho ukuthi ile kuphela engangihloniphi, zimbili lezi ngane ngazala zona nje zo-2 and ziyangihlukumeza zo-2, azingazi, azingihloniphi, azingazi nokuthi ngubani. Sengithulile guys, ngafihla kwathiwa iy'ndaba zakho awuzitsheli abantu, ukhuluma noNkulunkulu. Ngikhulumile noNkulunkulu guys, akungisebenzelanga. Ngikhulumile nabo umndeni wami kodwa akekho kaqhamuke nesisombululo noma kathi hhayi ake senze kanje. That is why ngize ngikhuluma nani la ka-TikTok. Ngiyabonga kulaba abangifonelile guys. Guys, ngikhuluma ngengane mina enganqeni ayine ibeki ayina phezu kwe-DS. Ishile nje kumanje i-DS yakwami ishile. Guys, ngikhuluma ngengane efika uklinile, ifike yenza ukudla ivuthuze, isipuni esinerama ade igcoba ngesipuni, mhlawumbe ade igcoba ngombese, ishiye kumanapha kunjalo kade ifika uklinile. Ngikhuluma ngengane mina evuka ekuseni ngawudlula umbhede wayo ingachisi ngisho amanzi ade igezela kuwona. Sihlala emakhaya-ke thina sisagezela ey'ndishini, futhi-ke sabantu abasadla imbuya ngothi sisagezela ey'ndishini. Shiye kanjalo amanzi ade igeza ngawo endishini. Mayithanda ishiye nephenti layo lapho phakathi. Uzosala u-anti phela ezamlobolelo ubaba wazo, aqale phansi akline enze yonke into. Ngikhuluma ngengane mina yonke imbhede yala ekhaya ishile. Owayo, owami ushile. Owabhuti wayo kuphela-ke ngoba ayikwazi uku-ayinela ngale kubhuti wayo ongashile ngoba i-ayinela phezu kombhede. Ngathenga i-ironing board le yeplango nje guys, le shibhele mhlawumbe ngazi noma ewo-70 rand, 80 rand yini. Inga-ayineli kule ironing board, ngaze ungatshela ubaba wayo wathenga le y'nsimbi, wayitshela mhlawumbe ayifuna iy'nsimbi. Yahlula i-ayinela embhedeni, ishisa imbhede. Yonke imbhede uma uvula ngaphansi unesibazi sokusha. Amabhodwe asabamnyama mhlawumbe ziyathanda-ke lento yokuthosa-ke, mhlawumbe ithosa inyama, mhlawumbe amasoseji, mhlawumbe amayaba, mhlawumbe iy'ntonitoni, ziyathosa kanjalo. Ithose ishiye kanjalo, ithosile ihambe nabangani bayo, kusale kushe. Ngiyothi ngiyaqhamuka mhlawumbe ngiqhamuke ngentuthu, ngisho ungabeka ibhodwe bese uthi awungigadele ngangafika ujeqe so-brown. Ujeqe sengiwuphekile ngawufaka kahle, ngase ngiyahamba ngoba khona indlela eyayingiphuthuma. Ngabuya ngahamba i-hour elilodwa kodwa ngabuya sekugcwele intuthu endlini, nalo jeqe usushile. Ingane guys efunda esikoleni esingconywana, engafundi la kulesihlala khona, efunda endaweni eyidolobha, asasithi sinawo sizamela impilo engathi ingconywana nesikole engathi singconywana. Ngicela ukukutshela ukuthi ekuseni uma umcomplaina ngayo every day ngoba ihlezi ifika late, manje ayilali ilungisile, cha ayikwenzi lokho. Ayikwenzi lokho. Iy'ngubo zayo ezigqokayo ayiziwashi.
Iyaziyeka nje kanjalo sigcwala ubhaskidi, mase sigcwala ubhaskidi le ngubo ingenele kwezami. Mina guys anginqeni ukubona ingane ewumngane wengane yami igqoka ingubo yami. Hlangane nengane nje igqoka ingubo yami engabe ijezi engabe intoni. Anginqeni ukubona into yami ingasekho. Ngibuza into yami ukuthi yiphi. Hayi ngayiboleka ubani. Yes, ngendlela engangihloniphi ngayo lengane, ngendlela engangazi ngayo. Guys, ngangendlela lezi ngane ezingangihloniphi zingenza ngize ngizibuza ukuthi uNkulunkulu wangenza ngawo umuntu wesifazane ophelele yini noma mhlambe mina kukhona wekufaka kwabanye abafazi kumina angakufakanga. Zingenza ngizizwe njengekwerekwere endlini yami. Guys, ngisho ingane ungathi uyithuma mhlambe la kuphela inyama mhlambe phakathi nesikhathi. Uthi hayi ngeke hambani yobamba u5 kg wenyama khona sizoqhubha isikhathi mhlambe kuphelele inyanga. Ngeke. Ngiyoze ngiyothuma ingane zasemzini abantu ngizikhokhela imali. Kodwa mayifika leyo nyama izona ezoyikhipha kuqala izithose. Guys, le ngane lezi uma ngabe uthi mayifuna ukuthi nje ithi hayi wena udoti womzali izongitshela ithi mina ngudoti womzali. Makuthi ayinqaphela izonqaphela, makuthi ayithi ifokofu izothi ifokofu, mayikuthi ayithi ifuseke izothi ifuseke. Hayi ukuthi angizifundisanga guys, ngizamile ngazifundisa ngazitshela impilo ukuthi kuphilwa kanjani, ngazama konke kodwa ngihlulekile. Ngihlulekile, that is why sengixoxela mina ngoba ngenzela ukuthi ningisize. Ukuthi mhlambe nine nezingane eziright nezihloniphayo nezenza izinto ezitshelwa abazali bazo nenza kanjani. Guys, ngikhuluma mina ngengane 16 years ongafuni ukubeka ibhodo eziko, ongakaze alibeka ibhodo eziko. Ubeka ngoba nake ufuna ukuthosa izinto zakhe nazo lezi azozishisa. Uma uthi nje akapheka uyakuziba nje kuze kugcinele wena, kuze kugcine yena. Akuphendule uzubona ukuthi kuthi angithule, angizithulele. Guys, ngifisa ukuhamba ngingaziwa nokuthi ngikephi, ngishintshe inamba, ngishintshe igama noma mhlambe ngenze njani ngithatha intambo nje ngizibulale ukuze ngiphumule ngoba ngikhathele ukukhuluma, ngikhathele ukulwa nazo, ngikhathele ukuziyala, ngikhathele yona yonke into. Futhi ngisho uNkulunkulu sengiyamsola manje ngiyazibuza ukuthi kodwa uNkulunkulu awuzungiphi ingane njena ngoba mina ngangenzeni kuwena. Ngoba sengazi ukuthi manje uNkulunkulu uyangihlawulisa. Yebo nami ngahlupha. Ngaqoma ngimncane ubabwazo lo. Kodwa mina ngebhadi wayengekho umuntu owayengitshela ukuthi hayibo ku-wrong lokho. Akukho wrong lokho. Yabo. Ngenhlanhla ke lo babwazo lo engangihlupha naye ngazi ngagcina sengishade naye njengamanje ngishade naye. Kodwa indlela ezingiphethe ngayo ingane babwazi okasihlala naye usebenzela kude. Indlela ezingiphethe kabi ngayo ngathi izingane zomnakwethu ezilwa impi kanina. Yabona nje kuseni ngishaye ibovu izinqa. Ngaqeda lapho ngaya kagogo osondeleni nami gogo udadewabo kagogo ozala ubaba. Ngithe ngibuya nje yayisingekho isiye kulona lo muzi le ehlala khona kule ntombazane le ababhema nayo insanga kade behambe nayo. Ngiqeda ukuyishaya nje yaqeda lapho yenza ukudla bekhona inyama ebesefridini yafudumeza yadla yaqeda yahamba yashona kumngane wayo the very same friend lo kade ihambe naye lo ababhema nayo insango. Ngikhuluma ngo15 years guys. Angikhulumi ngomuntu omdala. So guys ke ngicela abandla ningitshela ukuthi yini ekufanele ngiyenze njengamanje ngoba angazi. I don't know anymore. Angazi bafethu angifuni uqamba amanga angazi ngididekile emqondweni. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangimaka ukuthi ngalesito uncomment down on the comment section ngokuthi into enjani njengoba yasho ukuthi uzese ufisa nokuyithatha impilo yakhe azafisa ngisho nokwenda ama DNA test because akathembe ukuthi bantu abami ngempela laboro mhlambe kwendeka liphutha esibhedlela bangijijisela because why abantu abami bangihluphe ngalendlela uthi uzade bude ukuthi uNkulunkulu kungani amnike abantwana labamcelela angalendlela abantwana labangeva angalendlela guys kubhlungu kakhulu kuba mtali webantwana labangakuboni labakudzelela ka ucomment unikede lo make ma advice ukuthi kumele ende njani ngale nginga labukene nayo mina nawe siyohlangana kulenye lensha letaki video. I'm signing out, goodbye.